Awucacisela uthini? Eh eh cha mengikhuluma angisekho kahle nje kule. Yini ongekho kahle kuyona? Awuqonda ulimi aliqonda aliqonda. Sengisho kulo budlelwane bethu angisekho mnandi angisajabulanga. Oh manje uma ungasajabulanga usho ukuthi Hayi vele phela bakhona nase esengithe ukuhlangana nabo. Sengisho Oh usuyahlangana wena manje uyahlangana. Hayi nawe nkosikazi awunqatsheliwe nawe ngiyakunika imvumo ngakho. Oh ayikho inkinga-ke vele nalokho anginankinga nakho. Kodwa le hhayi eh yokuthi wena uhamba uhlangana uhlangana nje wena. Eh, Ngikhona. Cha bukhona ngiphiki. Manje sekukhona abanye ke manje. Uthini? Asinike nabanye ithuba. Okay, ngicela ucacise ukuthi uthini. Sengisho ukuthi nabanye bayalidinga ithuba. Nawe anginankinga ungamthola omunye Oh wena uthanda oluningi wena uhamba uthanda uhlangana uthanda uthanda uNkulunkulu. Hayi ngaye ngoba nguNkulunkulu. Sengisho ukuthi ungakhululeka uma ufuna ukuqoma futhi omunye ngikhona. Kulungile ungaqoma mina nami ngizobona omunye. Uyahlanya-ke manje yazi uyahlanya wena. Hayi yini manje? Hayi cha yabo mina nawe sohlukana mase kusho mina. Hayi ngeke. Angeke ngize ngithi Ah, ah. lalela. Hayi ima. Hayi cha akho ima la. Ewu. Mina nawe sohlukana mase kusho mina lo. Oh, oh hayi ngiyezwa. Ngiyezwa. Kuyoba kuhle uma usiyezwana. Oh, oh hayi. Mase ngingasakufuni ngiyokutshela. Oh, oh. Ngeke ngizwe ngawe mina yezwa. Oh akumina. Ngeke nje. Oh. Cha yeyi Oh, oh, Hey. oh hayi ungangihlanyisi. ungangihlanyisi. ngizozwa ngawe mase sahlukana. Injalo nje. Hayi Asambe. Asambe. Eh, yo madoda.